Thokozani mogogo nomkhulu igama uVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda umuhla kaqala umuntu ubheka bonke abamcala igojana lamanzi uVusimuzi kaNgomayeza uVusimuzi ovusa imizi yamanye amadoda. Bogogo nomkhulu namhlanje uzovusa umuzi wakho. Namhlanje sikhuluma ngendaba ebaluleke kakhulu. Sikhuluma ngengelosi ukuthi iyini ingelosi empilweni yomuntu. Ingelosi iyinto enjani empilweni yomuntu. Ingelosi bogogo nomkhulu it's an angel kilabo mhlambe abashawa ilanguage le yengelosi kodwa it's an angel mangeloyi ingelosi. So manje la sikhuluma ngokuthi ingelosi iyinto enjani kahle uma sesihlukanisa mhlambe nezinye izinto ngoba sizothi ingelosi iyidlozi kodwa ithonga leli eliklini. Ingelosi iwumuntu mhlawumbe angayibeka kanjalo mhlawumbe uzokwazi ukuthi uyi-understand kahle. Iwumuntu owayephila emhlabeni, umuntu wasemndenini, umuntu wasekhaya kini, umuntu wasesibongweni sakho, whether kungaba from your mother side, whether kungaba from your father side. Kodwa ingelosi kuwumuntu owayephila emhlabeni kodwa waphila kahle, noma iwumuntu ophethe isibongo sakho, umuntu okhulise isibongo sakho, umuntu owaqala le ndaba yesibongo sakho, umuntu waqamba igama lakho. Kusho ukuthi ngamanye amagama ngichaza ukuthi ingelosi yilo muntu othi ithonga idlozi mhlambe noma umuntu makashona emhlabeni bese ke athi uyahamba lena afike amisa athi cha wena la azange ufike, sakupha ukuthi wena hamba uyowenza 1 2 3 emhlabeni wahluleka ukwenza lokho. So manje ke jika ubuyele emuva. So lo muntu ojikisa abanye abantu ukuthi ahamba uthole umuntu ongakwazi ukuthi akusize ukuthi ukuhlambuluke, ingelosi le. Ingelosi umuntu othumela abanye abantu abanye abantu. Mangikhuluma ngabantu bogogo nomkhulu ningizweni kahle, khuluma ngabantu abangasekho emhlabeni, khuluma ngamathamba amhlophe. So ingelosi yilabantu thina esithi bangcoba ukufa, wafa umuntu wavuka kumina, njengengelosi yami ogogo nomkhulu wami waphethe mina. Bayingelosi kimi ngoba bafa bavuka kumina ukuba mina mangisindiswe nami ngiphile ngendlela mhlambe a certain way. So ingelosi umuntu ongasekho emhlabeni kodwa omuhle empilweni yakho, kodwa uwumuntu owayephila emhlabeni ngelinye lamalanga wase uyadlula, umuntu owaqala isibongo sakho, umuntu owafida wena wakupha ukudla, noma angazange akuphe wena ukudla kodwa wapha ubaba wakho noma wapha umkhulu wakho noma wapha umkhulu wakho noma ukhokhokhulu noma ubani. Ingelosi leyo. So masingadideki, ingelosi ayakwazi ukuthi kusuke omunye umuntu wakwenye indawo azoba ingelosi yakho akukhanyisela. Uma wakho aphila emhlabeni bese uyadlula, uyakwazi ukuthi abe ingelosi kuwe ngoba uyakwazi ukuthi uyabazi ubunzima obhekene nabo emhlabeni, uyakwazi okubuhlungu. Ubaba wakho uyabazi ubuhlungu bakho, uyakwazi ukuthi abe ingelosi yakho ahamba yokumela athi mntanami mina senginawo amandla manje certain powers ukuthi ngikuvikele nokuthi mhlambe ngihambe nawe la uhamba khona until uze uyofika lapha yana, ngoba ngiyakhumbula ukuthi ngisaphila emhlabeni wawubhekene nenkinga ekanje. Then manje mina ngizokusiza ukuthi sihambe sobabili kule ndlela uyihambayo ukuze kufike ekugcineni. Uyingelosi lowo muntu loyo, ingelosi yokuthi uyayazi inkinga yakho, waphila nawe, wakufida, wakupha ukudla, wayi-advise nanoma mhlambe angazange akubonane nawe physically kodwa umuntu owayephila owasiza. It's either umkhulu wakho, umuntu owukhokho nje, umuntu owayephila. Akusumuntu ongamazi nawe, akusumuntu ongakwazi nawe, akusumuntu mhlambe wakwesinye isibongo noma mhlambe laba esasifunda ngabo eBhayibhelini. Cha, ingelosi umuntu othi makasuka la ahambe ayokumela ekhaya ezulwini. Ingelosi yithonga nje. Ingelosi
yithonga lakho. Mothi ngihawukele ithonga lami, uthi ngihawukele ingelosi yami, ngoba ingelosi umuntu omuhle oqwebile, umuntu omuhle ophila onokukhanya, ohlanzekile la ahleli khona, umuntu onefiso ezinhle, umuntu okukhanyiselayo ukuthi uNkulunkulu, uma wena ukhuleka kuNkulunkulu uMvelinqangi, yena akhuleke nawe, akhulekisele wena kilo mkhuleko wakho lo. Umuntu ofaka isigqivizo sokuthi lo muntu lona uNkulunkulu uyayidinga lento le ayicelayo, lo muntu uyayidinga lempilo ayicelayo, lo muntu sekashintshile manje, sekaphila impilo engcono. Ingelosi le, ngoba uthi makasuka lana emhlabeni bese ahambe ayohlala esihlalweni sobukhosi kuphi le ezulwini leli bona abakulo, bahlala esihlalweni sobukhosi. Kusho ukuthi baba nobudlelwane noMvelinqangi, baba nobudlelwane nalo muntu wena okhuleka kuye. Mothi Nkosi yami, mothi uNkulunkulu mkhulu womkhulu, banobudlelwane, bayakwazi ukuthi bakuqelele. Ingakho mina ngiye ngi-advise umuntu ukuthi yazi nanoma ungeke uphahle kodwa khuleka, ngoba uma ukhuleka kuba khona ingelosi ozithintayo ezazikhuleka vele emhlabeni. Uma uphahla kukhona ingelosi ezaziphahla emhlabeni ozithintayo. So wena yenza something, makube khona okwenzayo, khuleka noma phahla, ngoba kukhona abantu obasiza. Ngoba kukhona abantu namhlanje umuntu athi mina angikwazi ukuphahla, mina angiphahli, mina into lezamadlozi angizenzi, kanti umuntu uthola ukuthi uphila kamnandi, uphila kahle. Why? Because uyakhuleka. Makakhuleka njalo kuba khona ingelosi azithintayo yena le phakathi phezulu emkhathini, azithinte bese nazo zikwazi ukuthi zizwelele zithi hayi Nkosi yami, kiloko kona umntanethu sekakhalile waqeda. So ingelosi lezo, ingelosi yithonga elihle, yithonga elikufisela okuhle, yithonga elinokukhanya, yithonga eliphayo okuhle, ingelosi ke leyo. So masingadidekini magogo nomkhulu, silandeni ingelosi ingelosi zethu kwamanye amazwe, silande ingelosi zethu kwezinye indawo singasazi, noma mhlambe sihamba esigangeni bese sithole ingelosi. Cha, an angel umuntu owayephila emhlabeni, umuntu okwaziyo, umuntu ocwebile, umuntu ophila kahle la akhona, umuntu onokukhanya, umuntu okufisela okuhle, ithonga lakho ingelosi leyo. So ngiyathokoza kagogo, ngithokoza kakhulu gogo nomkhulu. Ngitholela ama product wami lapha phakathi, lapha phansi niwathole, uSifiko lapha yana siyabona, siyahlola abantwana abahlolayo, leli iphondo leli lezimanga leli. Siyabonga kakhulu gogo nomkhulu, nisa-subscribe, nisasondela, nisazofona, nithole ama product wenu. Thokozani.